Hey Masiya Ntonyana. Hey kuthiwa kunesiqubu esifikile phela endabeni. Amajita awubhali umlomo. Kuthiwa sibonakale siyothenga lapha esitolo. Sitolo? Kuthiwa sihlala kulayini kafuthi. Hayi wena usho lo usanele. Usanele phela uhlala ngalapha. Angisho usanele mina bafo. Le ngane iyafika. Hayi, iyafika. Iyafika le ngane bafo, angisho usanele. Hey mina ingane engiyaziyo mfethu ingane yakaVusi lethu usanele. Hayi iyafika. Eh. Letha inkabi zami. Afika kahle nithi uVusi wenzeni? Hayi kabi ususa nawe lokhu uzokuthi ye lana mfethu asikhulumi nawe. Sikhuluma ngegama lakho. Ah niyabona seniqalile nexoxa. Kodwa hayi. Axolisa inkabi zami ukuba lethu bengisabambekile ngapha ekhaya hey. Ngisasizwe usisi wami uthobekile. Umsebenzi nje wasekhaya. Hayi ubani ke manje uthobekile mfethu? Awazi. Uthobekile phela nje i-step sister sami. Oh! Huye lokhu uhlanyisa amajini. Hayi madoda azi nayo into enixoxa ke sihambeni silule inyawo. Kade nawe. Yazi simlindele nawe umtshithe lona engafiki. Hayi hayi. Thula thula thulungaka konke kuzondlula Thula thula thulungaka konke kuzondlula Hey, ulele ntombi. Emzini kabantu antwane ndini. Habe, uyakhala. Uzongithela inyembezi emzini wami. Emzini womyeni wami. Lalela la sisi, akusiyo unyoko ukuthi uzolokhu uzongitetemela. Owakho unyoko ule emgodini la dliwa khona iy'ntuthwane ney'bungu. Siyezwana? Uzongisiza-ke sisi. Ungisukumele ungashaya leza zitsha. Umyeni wami angakufici unje. Siyezwana? Yebo mama. Yebo mama. Yebo wena. Owakho unyoko njengami wanje. Owakho unyoko. Wazongibhedela wena. Cha kodwa mama besingekho isidingo sokuthi ukhulume naye ngale ndlela okhuluma naye ngayo. Wena Thula thula thulungaka konke kuzondlula Sawubona ntombazane. Uyaphila ntombi? Siyaphila. Uwena ozalwa uMaNxumalo kuNyamboza. Ngizwile-ke ngesehle sehlele uma wakho. Bengifuna ukuthi nje dudu ntombi lwehlanga lungehlanga. Yebo ngiyabonga mama. Hhayi-ke ngiyajabula-ke ukuthi uNyambose kodwa-ke ukwazile ukwenza okulungile wakuthatha wakubuyisa ekhaya. Kodwa-ke awusho-ke ntombi, isimo senhlalo khona kuhamba kanjani? Abangani ekhaya kuyajwayeleka uyabathola kodwa? Yebo mama senginayo umngani oyedwa. Kodwa isimo senhlalo asikho kahle. Umama uMambatha uyangihlukumeza. Hawu. Ngenzisa zonke izinto yimi engenza umsebenzi walaphaya. Uma senza ngazuthi yonke into ihamba kahle maqhamuka ubaba. Kanjani manje mntanami usuyangijida-ke? Hayi mama ukhohlakele lo. Ehhe. Ukhohlakele mama. Nje lapha ekhaya akuhambi kahle. Akukho neze okuhamba kahle mntanami. Indaba ezibuhlungu ukukuzwa lokho. Ukudla kodwa uyakuthola ekhaya. Nakhona ungipha uma ebona ubaba enzela ukuthi kube ngazuthi ungiphathe kahle. Nkulunkulu wami kanti lo mfazi uphila mpiloni unjani? Hhayi ibuhlungu into ayenza kuwe mntanami ngiyathuswaba-ke ukuzwa le ndaba. Eish, Mama ngicela ukuhamba ngoba nje ngihleli la uzofika ngithethise kade nobaba kusekude. Kulungile ntombazane uphephe. Siyabonga mama. Awu, Vusi mfethu, ngikuthembe kangaka mfethu sabe intombi. Sabe intombi mfethu. Ah mtshitha ukumangazile mfethu. Yini mfethu uyenza? Hawu hawu hawu. Sizathi siyamfaka siyamfaka siyamfaka. Ah shumqanti. Hayi, ayikho into efikisayo. Ayikho into efikisayo, ayikho into efikisayo madoda. Ayikho into efikisayo. Okokuqala, angazi ukuthi kuqala ngami nokusaba intombi. Akuqali ngami ukusaba intombi. Wangiphatha yakho. Wena wahlula ingane yala kaMthembu. Wena azi ngikubona uma nentombi. Azi ngikubona uma nentombi. Mina mfethu. Hayi anike into eniyenzayo madoda. Hayi anike ukuphapha, hayi anike ukuphapha. Hawu, uqinisile mfethu uThemba mfethu. Bedlala. Dlala mfethu. Hawu, Hayi, yena niyaphapha. Niyaphapha. Cha bedlala. Hawu, bedlala. Hawu. Ayi nami ngibona ngathi ilanga majita ayi. Isho nguya manje. Hayi. Hayi kuzomele sihambe madoda. Nabona ukuthi Hayi bafethu asihlukaneni madoda. Hayi thina ke ke sabe emakithi thina. Esinezintombi. Uqala ukujwayelana kabi ayisho ihlukane. Emakithi. Kodwa nike into enokuphapha. Hayi bafethu sabe intombi. Hayi, anike into enokuphapha. Sabe intombi bafethu. Uthi ngisedelenga lo sisi ongichazayo usuku nemini ukhona emcabangweni ngisho sengilalele uphithize. Ngadibana ke ntombi nentombazane ehlala kaMambathe kaNyambosi. Uthini kimi manje? Ngiyakutshela ke sisi namhlanje umntozane ephethe yimi uqobo lwalo ngiphethisa igaxa into engaka. Hey, awuze nazo mfofu. Hey, ayineme ingane. Iswabile uyibona ngisho ebusweni ukuthi ayijabule nhlobo. Angimazi uphila mpiloni lomfazi. Sanibona. Yebo njani ingane? Siyaphila. Anizona ningane zamazungu. Yizwe. Oh, usenjani mama? Ngagcina ngaphathekile neze kahle. Usengcono sebuyile ngisho nasesibhedlela. All right, ke ningikhonzeleni kimi nimtshela ukuthi ngizoza ngizomvakashela wey'ngane. Yebo. Bayi seningakhululeka ke ngane zami. Siyabonga. Lapho bengisasho ke ntombi, ngithi leya ngane isiphenduke isigcila uqobo lwaso. Uyenzisa yonke imisebenzi ezakhe nje ayisakwazi nokuwasha isipuni sisodwa lesi. Nibakithi ingane kaManqumalo. Awu! Angiyazi leya nto ingane uyibona ngisho ebusweni ukuthi iyazisola. Ithi kungcono nala ibihlala khona ukube kuya ngayo ngabe iphindele emuva. Hawu Nkosi yami. Hawu yaze yakhubeka ingane iyintsha nasendaweni. Inkosi impela, hawu mbuyazi uNyambose. Angazi phela uNyambose ukuthi iphethe uzolithathaphi ngoba uhleze esemsebenzini. Uzogayelwa ubani? Nyambose! Thetha! Oh, ixolo hlengile. Hey, ngihamba ngiyacabanga lapho. Anginankinga Nyambose. Bengithi angikudla indlebe la mayelana nesimo sathobekile. Thobekile. Uthi njani Thobekile? Nesathobekile. UMambatha akayiphethe neze kahle ingane. Uyayihlukumeza. Ayiphethe kahle kanjani ingane ngoba ngibona yonke into right nje ekhaya. Yonke into ikahle lapha ekhaya uyayenzela yonke into kufana nezinye ingane. Lalela, wena usuke usemsebenzini thina sibona yonke into. Usebenze kahle. Ekhaya Nkosi yami. Vele ngingcole nje. Baba. Hayi bo, boss. Boss uphithisa manje wenzani la? Awu ma, yabona namhlanje ngomunye umdlandla. Sinjathi ngishayele spring cleaning kancane ngiphumuze nodadewethu. Hayi, Ini? kukaningi esisebenza la ekhaya. Umphumuza ubanjani boss? Ayisekho into angayenza la endlini. Hawu ma, thana uyadlala. Ngidlala ini? Awuphumela. Hawu ma. Phuma! Hawu. Ngizo Ngiyaxolisa baba. wethabelile. Ah. Yebo mama. Yebo mama yini? Nguma wakho mina. Uyelalela sisi. Angaze ngibe umqwayizi, uma wakho umqwayizi. Yini indaba kube nje yini uvusa usebenzele wena? Awusazi ukuthi wena kumele ukline la? Uxolisa mama. Uxolisa ini? Mawuxolisa yini pho kumele mina ngihlezi ngikhumbuza wena ukuthi yenza imisebenzi yakho. Awathi uyisigqila sala endlini. Ngiyazi. Akusebenzela ngidinga ukucebezela lesezwana. Yeah. Wena ngizokuwahla ngempama mina ungijwayela kabi. Nani mkhuba? Sebenza la. Ungibukani klina la. Ngicabanga ukuthi uzodla nje la ekhaya mahhala nje. Ngabe kukwakho bo. Lo Nyambosi yazi uyangixaka ngithiwa isithatha lesidwebhe siwumkhanca lesingoku. Wena ufanele ukudla nje nezinja lapha phandle ngoba vele nawe uyiyo. Le nuka iqothukileyo. Yazi ke mina inyembezi zentandana zingithusi nje. Azingithusi izinhlo. Ukuthi uyakhala awukhali mina ngidinga ukucwebezela nje la. Ngitsheleke. La, ngiyabona. Wena ngicela usule lezo nyembezi ungiqhatha nomyeni wakho. Yebo baba. Nyambozo, washeshe wabuya namhlanje. Ngiyaphila-ke kodwa. Siyaphila. Hayi, sasheshe sihlukane nje. Sizolungela phela kusasa umuntu uyangena ekuseni. Oh, hayi, kuyezwakala baba. Thobekile, uzohlala phansi ntombazane yami. Eyi baba uyathanda ukusebenza le ngane. Ayibisafuna nje ezinye iy'ngane zisebenze. Kuyoze kuthiwa abantu, kuyoze bethi abantu ngiyamhlukumeza yazi. Ayikhuthele manje. Hey madoda buko musa. Senaqhokela noyisho senabusa. Hey. Thina nje ngawuhleli lapha esikhumbeni ubaba ulapha emsamqhokele. Hawu. Ndodakazi. Sawubona. Yebo mama njani? Siyaphila. Hey. Hey. Wafika kahle sedlile, hey. Uthi usuyobamba kahle kusasa emini ngoba nasekuseni asidli la ekhaya. Namanje buso usaphapha. Yebo, hayi. Uyaphila kodwa ntombazane kamama. Ngiyaphila. Oh. Ni right kodwa abazali bami. Siyaphila. Siyacela wendodakazi kunjani ku? Awu, abanjani-ke abangabingelelwa la ekhaya? Hawu Busi bengiseza kube bengisabingelela abazali kuqala. Thobekile, uhamphele nangu sisi wakho ukudla. Sisi, bani manje lo? Lo ndodakazi. Umdadewenu lo. Dadewethu. Usalwa manqumana. Manqumane wapi? Kodwa okuningi sisazokhuluma. Ezinjani izifundo le ekolishi? Kahle Busi, uqhatha ingane noNyamboza ukahle. Hey, uzohlangana mnandi kodwa umndeni wakwaNyamboza. Ney'nyanya lapho ey'lele khona. Ziyajabula mawusho. Sinjani izifundo le ekolishi ndodakazi? Ayi mnganami kunzima. Kanti khululeka mnganami. uNkulunkulu uzohlezi nawe noma yinini. Yabo uMambatha, isikhohlakalo samama loya mama loya. Sekufika ingane yakhe-ke namhlanje le yentombazane angazi nokuthi izongiphatha kanjani nayo. Ngithe uma ngiyihambisela ukudla nje lapha yangibuka ngelinye izwi. Phela impilo engiyiphila la. Ayikho. Sengifisa nokuyohlala lapha bengihlala khona nomama. Ngingcono nje ngizazi ukuthi ngingedwa emhlabeni. Khululeka mnganami, konke kuzolunga, uzoba right. Asithembe kanjalo mnganami. Ngazi nje ukuthi yonke into izofika. Sawubona Sanele. Kungabe ukuthi niyahleba nina idomu la. Ey, loya nje seyibone ngcono since abuya ekolishi. Ngiyayibona-ke impilo engihlezi ngiyiphila la ekhaya. Yiyo le nto. Naye uzo-eda umbona nje. Angazi kwenzakalani sengiyamphupha nokuphupha. Busi, ufunani lana? Dadewethu. Salinde iy'nkabi zami ey'qhamuka ngapha, ngifuna sengaphi isitolo. Hayi, mina ngisakhapha nanga umbali. Ngizobuya ekhaya. Lengane madoda. Uthobekile? Yebo bhuti. Cela ukuthi uma ubuya ngapho phela udlule ekamereni lami kancane. Akunankinga. All right. Yini? Ayi nothobekile kuzomela nginike inamba yawo lengane. Bona mangithola inamba, hawo okunye kayi. Kuyobe sekuyayihambela nje. Kuyobe nje sekuyayiyela. Angicabangi ukuthi khona kuseyoba inkinga emva kwalapho. Ubani? Yimina uthobekile. Oh hayi, ungangena dadewethu. Ubungibizile bhuti. Oh hayi, unganginika nje la kancane. Khona into engifuna seyidingide kancane. Mana phela dadewethu. Manje ubala yami ngana kade uhamba naye namhlanje. Umbali. Ayi muhle. Ayi muhle uyangichaza. Yazi unice ngalendlela le type yami. Yebo Vusi. Ngiyacela phela awucongiphi inamba yakhe. Ha Vusi. Awahle dadewethu ngiyacela awu. Ah Vusi bathe yomile iyayela. Vele uyazi uzongivakashela futhi uzosicelela wena. Hawu awukahle dadewethu mana akabhambi inike ongcono. Angazi, futhi wena ufuna kuze kuthiwa mina ngithengisa umngani wami. Kodwa Thobekile, azavela ngaphelelwa amandla kanjani? Phela ukubiza kwami bengazi vele ukuthi mangiphethe wena yonke into yami izoqonda. Cha ungahleki, yazi ngiserious. Yabo nje njengamanje angazi ngizoba nje ngizoba yini mase ngilahla naye wena. Yazi ukuthi bengithi mina khona mhlawumbe iphutha sengilenzile. Cha alikho nje iphutha. Ngithathekile ngoba ungaqali phela uhambe, ungathi ubizwe yimi. Mina ngiyolungisa. Cha ngiyacela, ngiyacela dadewethu, ngeke ngize ngiphathe kabi ngiyacela. Bye bye. Cha ngiyacela. Ekhaya wathi akho umuntu nje kudliwa nakho ifayidlala. Yebo baba, usageza usaba ukusemaphweni. Awu, pho nkosikazi okabani lokhu kulapha kwetafula? Okathobekile baba, ungaduze kwengane. Hayi, Thobekile usodla khona lokho lokhu okuphakile kwami. Hayi bo baba, ngicela ngiyathanda ukuthatha lokhu ukudla. Baba, besikuphi isidingo sokuthi udle lokhu kudla ngoba kushilo ngathi ngiyazi lokhu ukudla ngizomnika. Kodwa nkosami baba usuwenzeni? Eyi cha, eyi. Kanjani manje ukudla kuyafana? Isitsha sikahle, yini inkinga? Lokhu wami ngilambe kabi mina. Kodwa Nkosi yami, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Awu kodwa ngomyeni wami Nkulunkulu wami, kodwa bengenzana, kodwa Nkosi. Ngaze ngayifaka enkingeni Nkulunkulu wami, kodwa Jehova. Oh, Nkosi yami, umyeni wami. Oh, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula sakhi sempilo yakho. Oh, thula thula sakhi sempilo yakho. Oh, thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula.